Kwazi wentokozo ukubuya ke ngikhulume nawe ngokhethekile igama uPastor Uningi. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akakusikelele, uNkulunkulu akakuvikele. Wonke umuntu olandela ichannel, omunye ufike nje subscribe, omunye ufike yabuke nje endlule, omunye uyalike, omunye uyakhomenta, nonke ngokuhlukana kwenu akanibusise uNkulunkulu. Kodwa ke besinesicelo futhi la ingane kwethu ukuthi ke uma unawo amandla nomoya wakuvuma uphonse iJazz Vivaneni unikele, sifisa ukuimprove i-content, sifuna uku-add a new content engcono nesesingene liphezulu ezothi while ufunde ibe entertainer. So ukuze sikwazi ukwenza lokho ngempumelelo sidinga isandla sikwena ukuthi unikele ngokungangamandla akho. Thina besithi umuntu anganikela noma ngo-10 rand, kodwa ke abanye abantu bafisa ukunikela noma ngaphezulu, babona ngathi incane kakhulu imali, uyasaba nokufaka umunye umuntu. Kodwa ke uma umoya kuvuma, lokho usuke kuvuma kwena ukuthi kwenze kana kwethu asihlabele phambili sibheka amaphupho la ukuthi ulungile wakazuma uthi ke ngibingelele phasa. Ngicela ukubuza ukuthi kuyini uma uphupha umuntu uphupha umuka namanzi mhlawumbe ahlanzekile, kepha kunedwala phakathi kwawo liyashelela, umuke uzeke uyogcine uyosithelo zame ke mhlawumbe ukuphuma kuphumeke usukhathele ngenxa ke yokwethuka. Iphupho leli singalichaza njengephupho elingelibi kangako, ngoba uma uphupha la umuka namanzi kepha ugcina ukwazile ukuphuma noma kuyihlenga wena uqobo lolu Paul usho ukuthi ke mhlawumbe kule inkinga enobhekene nazo, engqinambe enobhekene nazo, kuma challenges ozongahluphane nawo, uzokwazi ukusithola isixazululo noma uzokwazi ukuthola indlela yokuphuma kulezo nkinga lezo noma kulezo ngqinamba ozobe uhlangabezana nazo, uzokwazi ukuphuma nakuba kuzoqala ukuthi mhlawumbe kuba nzimanyana, kodwa egcineni uzokwazi ukuphuma nje ngempumelelo. Sikufisela kokuhle, sikufisela ukuphuma kuzona zonke ingqinamba ohluphane nazo. Kanti ke la ukwanele uthi ke ukwanele manje uthi ke ngibingelele pastor, ngicela ukubuza kuchazani la uphupha umuntu oyisangoma omaziyo eshonile kwesinye isikhathi, ngambupha ngathi ke kungumngcwabo wakhe, ungcwatshwa ekhaya lami. Into esingayibalula ukuthi uma uphupha umuntu omaziyo eshonile, lolu uphawu osuke luvame esikhathini esiningi ukubika ukuthi lowo muntu loyo usuke sazoqhubeka adle anhlavana, suke sazoqhubeka ephile. Yes, ngokuhlukana kwabantu iziphiwo zabantu ayifani. Omunye umuntu uma ephupha into yenzeka exactly as it is. Uma uphupha eshonile suke ezoshona, kodwa ngokuvamile lowo muntu suke esazophila, suke sazolulama uma ngisho kade gula. Kanti futhi uma uphupha umuntu omaziyo engathi ushonile, kuyenze kube ukuthi lowo muntu mhlawumbe lo uzobhekana nezingqinamba ezithile noma inguquko empilweni engashaphelene nazo, noma umuntu obhekene nezinguquko njengamanje empilweni yakhe, yabona. Kanti asiphetheke kanje ukuthi uma kwenzeka ke wena njengamanje ukuthi ke ubukele umfanekiso oqoshiwe, uphupha i-ex yakho ishonile futhi ke iyangcwatshwa, noma ke uphuphe ishonile futhi ingcwatshwa, lolu uphawu luhle kakhulu nosolusho ukuthi ke ayike ngane kodwa wena usowamukela ukuthi lowo muntu loyo akasophinde abeke ingxenye impilo yakho. You have come to terms lakho nwazi ijuba lihambile, sebalucuza phambili. Hayi, siyabonga kakhulu uNkulunkulu akanibusise ngaza kwethu. Ningakhohlwa ke ukubuka ke la advert noma ke imithi kamakhosi amakhulu ekhiphile. Uqame wedwa uphinde uhlale nemali, zitholela umazibuthe igambe lingashaya eceleni. Ungaphinde usitholele iPure Charm, yona ke yokusiza ukususa isinyama, isusa isithitho, isuse namathunzi bese kwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela ke 079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake order lakho njengamanje. Makhosi amakhulu.